Sanibonani. Sanukubingelela wonke umndeni wasekhaya. Ngizoqala lapho. Ngibonge umfundisi, umphathi wohlelo, uproducer, nabo bonke abantu abebesondelene nobaba abebetha naye ku radio naku-TV. Ngizozama ukuthola amazwi. Angizange ngiprepare ingqondo esadukile. Ngizobonga kubalandeli bokhozi FM laba bamphakamisile ubaba kakhulu bebehlangana naye emgaqweni bemkhombisa uthando ngoba beyileyo ndoda leyo enothando kakhulu. Ngizobonga nje kuningi angazi ngizoqala kuphi. Okakhulukazi ezomndeni sithanda ukubonga lona ukhozi ukuthi bakwazile ukumthemba ubaba for the past 34 years besebenzisana naye baze bambeka esikhathini uzoba uyena uzoba yizwi lokhozi FM. Kube injabulo kakhulu nakuyena masihleli ekhaya kube nokuchoma ke masihleli naye esho ukuthi yabo sengiphakeme kangakanani so ungangithathi kancane. Bekujabulisa lokho ukumbona ejabula especially kwi-age ebekuyona. Ubaba vele ngizozama ukulungisa something. Ngiyabona kubhalwe umhla ka 4 November. Ubaba unama-birthday amabili. Kodwa i-birthday yakhe umhla ka 1 July kuyo le nyanga le. Besiqeda nje ukumjabulela ukuthi hayi Ngonyama usigoloza umagenqeza ungqongqo Ngonyama yenduna isikhulile kanti asazi ukuthi usazosimangaza. Kuyimanje asikakabi nayo isho ukuthi kwenzakaleni ngoba emasontweni nje adlule amabili benginaye ubaba ube uyena akazange aveze impawu ezithize uzokuthi uyagula lutho. Abebehleli naye ngawo lesine usuka ahambe ngalo nabo basho the very same thing ukuthi hayi le ndoda le besinayo khona manje kwenzakaleni. Mina ngivamisile ukumphupha ubaba kodwa ngalolo suku ngimphuphile. Shuthi bekuyindlela yakhe befuna ukuyiveza ngayo ukuthi hayi Ngonyama yenduna yakhe konke sekusemandleni akhe. Icathulo zababa zinkulu kakhulu ukuthi mina ngayigqoka. Ngizokubeka kucace lokho. Bekwenye indoda leya. Kodwa ngiyazi ukuthi nginaso isibindi ungiphile futhi amandla ukuthi ngikwazi ukumelana nomndeni wonke wasekhaya. Okuyisithembiso ukuthi ngizoqhubeka la egcina khona. Amazwi amaningi anginawo kodwa nje ukubonga umthandazo abafikayo ekhaya bezoduduza umama nefamily yonke abafikayo bezocula bezoduduza emkhuleko namalungiselelo indlela ebesihamba. Ngizobonga nobaba uEdi naye obesihamba naye yonke le ndlela. Ngiyazi Ngonyama yenduna ukuthi kuyasinda kodwa soqhubeka sibambane. Kodwa kakhulukazi ukhozi siyabonga kakhulu. Amazwi amaningi okubonga kube khona indlela esiveza ngayo besoveza kodwa sibonga kakhulu ukuthi nikwazile ukusebenza nje nobaba sonke lesi sikhathi. Sengiphetha njengoba bejwayele ukusho ukuthi lolu ukhozi FM uzoqhubeka mihla namalanga nizomuza nje uzozanicike. Kodwa ngithanda ukubonga kakhulu uthando kuphela. Siyabonga kakhulu.